Sicela uthathe ithuba sibingelele emakhaya kuphi nakuphi lapha nikhona nibingelela umduduzo wamkhwanaze ovela kwenhlangano ithuleleni okuyi-organization esiza nje umphakathi enkingeni zayo ngokwehlukana kwabo. Namhlanje ke sivakashele ubaba uzosichaza ukuthi ubaba bani usuka kephi nokuthi yini mhlambe ke asivakashele ngayo la kathuleleni nafu sesimlekele kuyona. Sawubona baba. Sanibona nani baba. Siyaphila njani? Hayi ngiright njani? Siyaphila baba. Ubaba bani? Ubaba Aaron soke simbone ehlatshwayo. Soke simbone? Ehlatshwayo. Kephi? eBergville nezwe kodwa bengihlala la eThekwini isikhathi esiningi. Ewu. Yathi uBergville lizabakhala leli gama lizwa nje soke sikubone. Soke Yeah. bangibone. Kwasekwenzeni qala nje igama nje mabesha kwakonakele inxakanxaka ke esingake silande kakhulu lapho la siku kwimedia. Lokho singakuhlalela phansi kodwa ke engingako kakhulu yiloko ukuthi mina ngasebenza efemini iKangaroo Panel Beaters 25 years. Yeah. Ngasuka nomlungu lapho kuKangaroo wathi asivula inkampani wangithatha wangifaka enkampanini esayiqala igama sayibiza ngokuthi Color Creed. Le nkampani Color Creed yayi no Mr Basing no Mr Aaron soke simbone ehlatshwayo no Michelle Mills sasibathathu. Kwahamba uBasing waphuma kule nkampani ngathi seyaphesheya. Wahamba ke wayaphesheya wangishiya nalabelungu sokungena indoda yalonkosikazi uMichelle sesisebenza naye. Okuthe ngo-2007 baqala ukungihlupha. Inkampani ekhona niyasebenza? Siyasebenza. Nilungisa imoto? Cha, sesiphumile sesenza iColor Creed pavers. Sasesenza into lezi okufakwa ipaving. Leyo nkampani leyo ifounder yayo yokwenza lawo ma-blocks layo kwaba yimina. Ngase ngithola nama-mold na yonke into sayiqala le nkampani nalo mlungu engangisuka naye eColor Creed. Yeah. Wathi ke maye ngitshela lo mlungu wathi konke okwami kukule nkampani le. Ngaba izimali ngaba yini kule nkampani. Saqhubeka ke sasebenza sisebenze 14 years. Bangishintshela labelungu bangenele enkantolo bangenela kubameli kwaya ngayabala iCCMA kwasho ukuthi iCCMA ke yona ke iyangichitha ithi nje angikwazi ukuthola lutho futhi mina ngupartner nje la kule nkampani akukho mali zami khona ngabathi hayibo imali yami iningi la kufuneka ngangiyayithola iyasithi hayi abangikhokhela imali yelokhujana yonyaka kuphela kanjalo ngangena kummeli sephithi ke ummeli wami washona engangiqondene naye kwakuyena yena mmeli mase shonile lo mmeli kwaba neground ke enkulu ukuthi manje ukuthola omunye ummeli ozongisiza kulento akuselula ngabathe ngiyangapha nangapha ngaze ngagcina ngiyekile ngagcina ngokuhamba ngabuyela ekhaya ngahlala phansi. Okumnandi ke ngihlangana nethuleleni ke sengithola omunye emanzi mntutu ngokuhamba ngifuna uthi ke lo yazi lento yakho wena ngakusiza mina ngikuxhumanise nethuleleni senginikeza amafoni ke yileyo ke ngaqala ke ngakufonela ke ngacela ukuthi hayi ake ningisize inkampani nayi yahamba nemali yami eningi up to today anginayo imali anginikezwe imali yami angiyitholi imali yami okusho ukuthi mina la eSouth Africa ngaba isisulu sokuba kudliwe kimi imali mina ngingayitholi futhi ngingabi nalungelo lokuthi ngizoshona phi ngoba abameli akekho ummeli wakwazi ukungisiza kulento. Yeah. Manje ke ngicela ukithuleleni ukuthi eke ingenelele ukuthi heyiphi isolution le nkampani ukuthi njengoba kwaba u2008 esagcina nani nabo ngalabelungu labo ukuthi isekhona la eSouth Africa mayisekhona labelungu labo abanginike phela imali yami. Okay. Baba awukazi uphinde ubafonela? Bengibafonela esikhathini esiphambili bathe besuka babengiblock noma bavala amafoni ngendlela abayenza ngayo ngaso.
Okay, njengoba inkampani ehweba nje entweni zaka SARS kube khona ama return ethiwa kuyabuyiselwa ama shareholders labo abasuke babanini benkampani ngicabanga ukuthi kunento zabo ama idea adingakalayo wena bengasakudingi sonke lesikhathi bazange nje babesadinga lutho olwami nje qala sisasebenza ndawonye bekufuneka zonke lezi zinto lezi siyosayina nemali siyokhipha imali kodwa kwathi mangabe sikudlulele licala leli lase CCMA akuphindanga nje kwafuna okunye okusho ukuthi kwaba nokwenzelela okwenzeka lapho okungenzeka ukuthi usukhishiwe enkampanini ngikhishiwe enkampanini ngendlela thize ngazi mina ngisho kanjani enkampanini yami nemali yami ngayitholile but-ke ngoba siyahlawumbisela sizokuthola mase singena deep siyobheka ukuthini obani ama-owners aleyo nkampani leyo ngabe ngingajabula kakhulu manje ngenza njalo ngiyithole futhi-ke ngabe yinto enhle kakhulu kabe futhi ney'ngane zami ngingathola okusha ngoba manje ngisenkingeni kodwa-ke nje ngingakusho nje ngikubeke kungakenzeki ukuthi kuzofuneka isandla usigudlise imvilapho sizawuthini sizogudla imvilapho because thina sokucheck-a kwethu sokucheck-a mali ukuthi ibheke inkampani kanjani but-ke ukubathatha on ukulela kungamalungelo akho iyona inkantolo ezokwazi ukuthi ibe umdlahlandlela ikunqumela ukuthi ithini isinqumo esikhipha ngoba noma sikutholayo kwi-investigation esizoyenza thina angeke kubaphuca ngenkampani kuzodinga lokufakwa enkantolo phakathi uma sekuyiwe enkantolo kudingeka abameli njengoba ngithi isandla sakho nje kofuneka singene kwisithinta imvilapho yingoba abameli vele abanye bayimali vele iningi labo makiwe enkantolo yibona abayokulekelela ukwazi ukuthi babeke iside lakho losezi lakho lonke neqiniso linjalo okwaziyo kuphela ushiyo okungakwazi phambi kwenkosi yenkantolo ukuthi inkampani inini ningabanini benkampani nalo phesheya mesakhona esaphila emhlabeni uyolandwa kwayena usaphila uyolandwa kwayena bekade nje indodakazi yakhila eRed Hill yikho ngoba ngithi nje inkantolo iyona baba yokugcineni yokwazi ukuthi la ngoba ngisho yonke leminyaka oyibalayo ufuna kubuye yonke leyo mali yakho leminyaka yonke kuze kuzofika namhlanje kuzofika namhlanje mawuthi somnye inkampani eyakho phela imali ebenziwe le nkampani inzuzo yayo nawe isayakho nawe nesabelo kuyona kona ke naku kubhaliwe member of the color critics Mr Mill kubhaliwe lo ngisho nje ukuthi impela kunjalo yabo nokuthi mawukuthi uyakhishwa kuyona inkampani kufuneka kuthola ukuthi ukhishwe kanjani ubani wasayena ukuthi uyaphuma uma ukuthi thola ukuthi awusekho sokhishiwe ake ngithi ke ngelisike elijikayo mhlonisho oba phela nesikhathi siyahamba mangabe ubheka lezi indleko ezingaka zokhosta malini ngoba angisenayo phela imali mina sengaba umuntu uthi kusukela ngalelo langa ngiphindanga ngaba nemali angeke ngisengeyimithi njengamanje ngiqhamba manga ngithi yabo ngihobhoze uhobho likaBhejane lokho kusesekuphakathi kwakho nommeli lo osuke ezothatha udaba lakho esenkantolo ngoba yonke into nobe seniconsulta bese yasho yena ukuthi ukwenza lelo daba lakho loba imalini akukona okwethu lokho mhlambe mangabe sikhuluma ngokulinganisa ukuthi uma mhlambe kubuya imali yami yeniyothatha so much konke lokho niyoxoxa naye lokho ukubona ngazuthi mina ngokuxhumana nethuleleni organization ngibona ngathi mina inomhlahlandlela engade ngawulindela mhlambe sokukuphumula kwami lo noma mhlambe ngeke ngisayidlala imali mhlambe kothatha 20 years kuqhunyana naleli cala lingapheli le mali ngeke ngisayithola ngoba 75 years ngikhona emhlabeni sokuyibonus uzayithola imali yakho baba uzayithola thina lokho kwethu akunankinga njengoba kulesithathu namhlanje ngithi qale weekend ephasika kwakusasa mhlawumbe singakucheckela kwakusasa noma mhlawumbe after iholiday but mhlawumbe ngolesibili uyolelo uswazi ukuthi usayo yilunga lele nkampani noma usalilunga lele nkampani iwona ke umhlahlandlela ukuthi siqala lapho ukuya phambili ngabonga kakhulu mina uma kungenzeka kanjalo mhlambe ngake ngiyotsheleka nenkomo kwamfowethu nginikeza inkomo ke ngiyidayise mhlambe kungaba ngcono kodwa ke bese kuphathwa khona nommeli lokho ayikho inkinga mina nje ngithokoza kakhulu angazi ukuthi nibizwa
ngani banethakazelo zethuleleni ngangithi ake nithakazelwe namhlanje ngoba le nkampani neminyaka mingaki niyiqhuba Yo, suka 2016. ay nacashaphi Sikhona nje phela mawungenamali ningaxhasiwe ubonakala basigijima phansi. Ufana nami nawe okusho ukuthi nawe uvuke njengami nami ke ngoba wena soyayazi lento vusa mina ngoba soku right Siyazama baba. Ngibonga kakhulu Siyathokoza. hayi ngibonga kakhulu ngenze njani amaphepha ke lana azosala kuwe No, amaphepha uzagcina kuwena baba, uzagcina kuwena. Yes, lo ngizomthinta nje manje uzodinga nje kuphela imininingwane yakho over the phone futhi bese kungena kwi-system akucheckele. Manje ke ake ngikhulume eyodwa into uma engangithole efonini mangisengisebhekville lapha ni area sebhekville network ikingabikho holiday Into ezokwenzeka baba uzothi mangabe eseyithola uzonginika mina. Yeah. Wena anytime ungifonela ngoba nginawo ku-system nakho sikutholile sikubikela. Ngiyabonga kakhulu. Yebo siyabonga. South Africa esingakusho nje xa nigade into ukuthi imininingwane yenu nabantu abaniheha ukuthi ningene enkampanini i-case yesithathu le esinayo kathuleleni yabantu abafakwe ukuthi baregister enkampani kanti bazomjikela ngohamba kwesikhathi akhishwe enkampanini kodwa inkampani ebeqhubeka isebenza especially ngenkathi nje uhulumeni implement lento ekuthiwa yangazi i-BEE le kufuneka ukuthi inkampani ibe nolunga lomuntu omnyama eSouth Africa abamhlophe nabo bonke nje ezinenhlaka zibasebenzile kakhulu abantu abamnyama ukuthi babafake ukuze kuzovela emehlweni kahulumeni ungathi bakhona abamalunga abama-shareholders abantu abamnyama kanti umuntu omnyama uyasetshenziswa nje ugodlwe ngekhwapha kanje so ke ubaba nje obefika naye akena oqala ungowesithathu nawe ke lapha ekhaya sukuma ngane yakwethu mangabe ukuthi mhlambe nawe kwathiwa register inkampani ukuze ulwele okungokwakho kubuyele kokwakho siyabonga nisele kahle emakhaya Siyabonga nathi